Ake ngiphinde ngikhuluma olunye udaba la ukuthi intombi mangabe ukuthi iyocelwa kahle kahle kuqalaphi. Uma ngabe ukuthi intombi usuyehlwile ngamagama isifikile ekhaya afike yaletha impahla yaqoma nakhona ngiyaqinile amaqhikizo iwona asebenza lomsebenzi wayo uzuyophetha ongangokuba ngisho umkhonyana isoka ngalinaso umkhonyana isoka sekumele iyekhweni liqhumana neqhikiza ngoba ilona ezogwegwela intombi. Uma intombi usuke ngazi kodwa abamanye sebeke uthola ukuthi sebeyazi ke thothi uma intombi akazi iqhikiza lisebenza lolu daba lolu kuze liyophetha. And ukuqoma kwentombi ngalenkathi ifika lapha negcekeni zifika nempahla akufiki yona kufika leso uyithumele zihamba neqhikiza zifike ziyishiyeke impahla zibekele wonke umuntu osuke khona emndenini odinga okumele asuke ebekela kubekela nombani omdala mhlawumbe nomagcini umkhulu omdala wakuleyo mizi noma ubaba akubekela nje nomba kuthiwa hayi kubekela wonke umuntu okhona. Hayi cha ngabe sekuyi waste leyo. So la intombi imiqoma automatically kunabantu abenyama abaphilayo kunabantu abangasekho abangamathonga. So ngoba isuke ibeka impahla nje isuke isibeka impahla nje impahla yendlini yangenhla ayikwenye indawo ihlala endlini yangenhla. Umndeni uzothi uma ufika ungena endlini yangenhla kuthi umabantu umadlula mhlawumbe umabana kuthi hayi mhlawumbe umashezi oqomela iyabafika bathe umama wakulelo khaya udonsa iphini ifa lakhe uzobe uyayazi indaba udonsa icansi lakhe ubhenguze eminyango izwe around umuzi kuba mnandi kuba nje. Wonke umuntu ofikayo kuyazi ukuthi uyibabani lapho uqonyiwe usesensekikizwa vele. So ke isuka lapho ke indaba ukuthi sengasuka lapho kuyocelwa ucela isihlobo esihle. Hayi lento evele yenzeke manje asinilawuli ingane zakwethu qhubekani abanenhlahla abazofuna ukuzwa bazofunda. Hayi lento kuvele isuke manje ubona lezi zinto engaqhubeki zingalast awukwazi uvele usuke ushisa impepho kini to keep intombi ameka lo keep abakhongi bayokhonga bocela isihlobo esihle bocela isihlobo esihle kwabani owaziwa ngobani like ngoba intombi ibiqoma imisi idukela imhlophe qwa kubone lonke ifunda ukuthi ubani uqonyiwe uthatha le ntombi abantu afaka ubuhlala afaka ucela umhlophe all round kanje entanyeni uncu akwazi intombi ivele isuke nje ihambe amingane insizwe ivele isuke hambe yocela nje ucela umabani inkomo uzothi mashisa impepho kuthiwa ziyakwabani lezi inkomo uyayilahla abamazi ngalowo muntu. Singathi ihambe inkomo uthothi amathonga wayingenanga lonto siyazi abanye bazoba nenkanga nayo kuyenzeka kunankinga nje ngisalenze abahlazini abantu abangathi bazi kakhulu aqhubekani lenze ngendlela yenu abanenhlahla abafuna ukuzwa abantu baningi inkosi abasizakalayo too much. Uma ngabe nje ukuthi ufuna into ukuyihambisa kahle ngendlela and iqhikiza ilona eliphethe ngisho insizwe yoqetha hayi ukuthi intombi iyona emzini intombi imiqomile kuthiwa hayi umfana akaye ekhweni amanga lawo lento ayazi sibebikho bevela amakho ekhona ehanjwa amakho kube khona abantu othi usibari and intombi yagadwa ngisho isiqomile igada uma wayo ukuthi njengoba nje lala nayo uma wayo uma iphuma ngaphela kusuke kukhona umkhonyana isokalayo ngoba kufuneka kube udade wabo ongenisala ahlale nosibari ukuze confirm ukuthi umfana kangema ngampela noma sekumfana kaBhengu lo akusena umfana kangema. Lezi intombi kuthiwa nje ihambela ziyele emzini zona uma ngabe seyiqomile kuthi umfana akaye ekhweni ngizwe ngibekhuluma ngalo into leyo ayikho into ngeke igado balo nganje okungcola kungaka nganani namhlanje manyamba yalenzakalayo ihamba ngaphansi kwehlelo kabani lo ngane ukuthi iye emzini wawo ngampela and imingene lapha izongena ubani ngoba la bekuthi uma ngabe intombi isiqomile yasilethela isulukesi bese kuba intombi ehwathi ibhince ngithi isulukesi ukukhona nje imsiko ibhince kuzikwazi ukuthi imifike namhlanje kusasa ihamba kuthi intombi ehwathi ivakashela umfo kangema ifike namhlanje kusasa iyahamba kusasa ifike iguba libheke phansi ihamba ifake naneyiqizo intombi ehwatha lezi eziqoma mase kuthiwa ziyele emzini saqomile ngikusekusha ngongafike nesulukesi isuke igqokeni imini emzini ihamba ngaphansi kwehlelo kabani kwazi kune grant engarana uthi emzini ngampela njengoba amashende grant eBhayibheli into yangayo eBhayibheli ngisho amakhosikazi naBhayibheli amashende aBhayibheli uzothi intombi iqomile uthi nation asikho endabeni zabantu sisekuthenini and iqhikiza ngalesikhathi
likuyilona lesebenza lo msebenzi umuntu ligwegwele umfana intombi uma ngabe sefike ekhweni. Kusuka lapho ke iqhiza lisuke libaqhatha endlini. Ilona ezofika ekseni futhi lifike lidouble check libuka imiphumela ukuthi ngempela umuntu ube yintombini. Uma sekuthiwa ube yintombi lihambisa ireport kuma wakhe, mama unelungelo ukuthi uma ufuna inkomo lokufuna inkomo kaMama kubani, ingane yakhe biseyiyona ngempela. Ngoba linobufakazi iqhikiza. Uma eganwe intombi sagcwele lo bhutwa kulowo muzi osuke nenhlahla, kuba izalukazi ehamba ziyocheck ekseni zifuna ukubona imiphumela ngempela ube yintombi ngempela. Asazi ke lekwa namhlanje uthi hayi kuyenzeka kube ukuthi ayibabikho umphumela ube yintombi. Asazi, angifuni ukukhuluma indaba zabantu bafethe eziningi. Ngisekutheni nje mina ngimile nje ngokuqondisa isizwe. Abantu abenze ngendlela ababenza ngayo asibalawuli. Angifuni ukuthi inkosi emboni iyahlupha nje ihambe isilawula. No, mangabe wena uhamba ukushisa impepho ke ngiyocela, hamba uyocela singathi nocela umabani. Kuphele foyo uzothi intombi ayisephethe kahle. Vela zikho izalukwazi ezihleli kuyona. Abekho abantu abayigadile lo ntombi leyo. Uhambe oyicela nje wena abantu bengazi. Ukufika kwempahla ekhaya uqoma kwentombi kuqala kusho ukuthi lo nto leyo isiyazi ukuthi lakhange noma bankathi kikizwa kuba ngumsilo kuzomisa naneduku ngeviki elizayo. Kusuke kuchaza khona ukuthi kala ekhaya seyazi ukuthi kunoma bani. Ngale kathi shisa impepho emsamo uthiwa siyahamba la siyakwa Nkwanyana. Kuyaze ukuthi kula kufikile wazoqoma uMnkwanyana. Uma kuthiwa siyahamba siya kaManqele kuyaziwa na kufika wazoqoma intombi yakaManqele. Akwazi kuvele kusuke yithiwa kuyocela abafethu. Cela umabani. Imiphumela izohamba kuthiwa iqhiza lihambisa kumama wentombi, mama inkomo yakho uyifune lapha esibhamba. Hayi le umqhoyise neshow iscam lana phansi inkulumo engekho. Inkomo yesibhamba uyifune lapha kumfana kabani. Ingane yakhe bisagcwele ngempela, hayi cha. So abanenhlahla abafuna ukufunda bazofunda, abangathanda hayi beke. Zilima zetsheni manje. Nalabo abavele befuna ukuthi thatha amakhosikazi abantu behlala bengaqhubeka ukuthi hayi wena usilawula ngento zangakini awusike phansi. Hlalani nawo ningaqhoyisile ni right kakhulu. Nawo wena ovele wahamba khisa inkomo ezimbili wahlala naye. Ni right ngizothi manishona ingane zenu zogana futhi ingane zenu iganele ukuthi nina anigani wangi. Sizokwazi ukugana ingane zenu right hlalani. Abona lezi imhluphe indawo. Nina nikholela ukuthi anishluphe indawo hlalani kanjalo. Ni right. Izozi ividiyo izochaza ngokubaleka komlotha ekhaya kwentuthu ukuthi kumele kubashwe kube nekhishi libaswayo. Angakhohlwa. Iyezi ividiyo ukuchaza ngokulokhuza ngokwembula. Ngoba ngangikuchaza kuzoba namaphathi. Iyezi ividiyo ukuchaza ngemimoya ukuthi umuntu kumele ebe emiselwa amagobongo. Hayi ukuthwasisa sibona ingane eziningi no12 years ithwasisa imkhuba enenza kulelizwe. Labantu banamhlanje babefike nina bezohlola bethola ukuthi nemoya benikeze ngisho imithi ezokwazi ukuthi niphuphe nibone ngathi nothwasa khona. Angaze ngabona umuntu uyawokha thiwa ubhethisa uqesa uphekele ukuthi ngizothwasa. Umbhedo lo singaphila kusiphi isikhathi. Umuntu usuke engazenzi uyaphuma hayiza ahambe noma pulu uhakhala kube khona abantu abakhuluma kuyena ukuthi siyahamba thina njengabantu siyaphuma siyakwabani siyakagwazela noma siyahamba siyakwashana noma mhlawumbe siyakuphi noma siyakwamkhiza. Hayi ukuthi ngivele kusho awuthathe isilukesi. Uthi hayi unangepheka sanibona ngizothwasa ayikho lonto. Umbhedo. Asinilawuli futhi nakhona. Kodwa ngesiyakwazi uqwashisa la usibona konakala khona. Uma ungifonela kunemgomo ekhona. Uma ungibhalela ku-inbox ubuza ukuthi sicela ukubuza uma ufuna ukubuza setshenzwa kanjani like ungave uqhamusa ukuthi nje ubaba kagananga manje kufuthi cha. Bingelela mfowethu ngicela ukwazi ukuthi singenza kanjani uma ngabe ngifuna ukuthi ngithole something kwene ulwazi. Ebusuku ngifonelwa. Qala ngo8 ekseni kuvala ngo8 ntambama. Bekuqondisa nje abathanda ukufunda bazoqhubeka befunda. Ngiyabonga ethuba.